Uyabona ke mina sengidabukela laba bamanje kule trend la kupostwa khona obaba bengane kuthiwa bondli. Ngidabukela mina ke laba bamanje lama boyfriend amanje lawa athandana nalabo sisi abaposta labo baba bengane babo ukuthi awukahle mfethu njoba leli dusha leli selikukhombisa ukuthi liqalela sisakazela bani umdidi before lisakazele wena uhappy yini mjida wena ko manje wena ke nje oexista manje kuleli dusha lakho bekungcono uzazela wena ukuthi uthatha idusha manje idusha seliyatrenda ke manje ukuthi liqale la dusha uzobani before lidushuzwe ngu wasithatha isifebe yo cha mina ngikhuluma nezinsizwa nje lezi ezithandana nabo mabengane laba abaposta obaba bengane amadusha lawa ukuthi bafowethu njengoba lamadusha enu esesipostela ama-ex awo asenipostile nina enathatha over from ama-ex ngoba phela idusha lakho manje naku likhipha amakati esakeni manje idusha lakho obulifihlile selihluleke ukuyibamba idusha lakho seliyaposta manje liposta ubaba wengane ukuthi nayi mina indoda eyangipetula ididi before ngifike kulo before ngibe kule level ngiqale ngapetulwa yile ndoda ngiqale ngasakazela le ndoda ikiwi before hayi bafethu sengiyamajina nje sekuthiwa umfazi wami uzophosta ubaba wengane yakhe amlahlayo uzomposta ukuthi angikhumbuze ukuthi before afike kimi uqale wapetulwa yilomfana wamsakazela ikiwi lento mina engiyincoma ngayo namhlanje engithi umfazi wami lokudla mina la uposta omunye umfana ubona isizwe lonke ukuthi ufike kimi eseyi reject kade epetulwa omunye umfana wazi wammithisa mina ngazi ukuthi lamantombazi lezi ifebe zikucabange kahle niloku ezikwenzayo ukuthi nakona kusehlisa isithunzi sabo abantu besifazane cha amadoda kwathinti indoda izotrenda uhafu idlule kulento wena isithunzi sakho sisalaphi isithunzi sakho ngoba njalo masikubona wena sokwazi ukuthi wena ubaba wengane kasibani bani ngoba le ndoda othandana nayo manje asiyazi thina sibuka le trend yokuthi wena uqale wabhejo ubani before uthandane nalesiphukuphuku othandana naso manje lesi siphukuphuku imfama isidwanyampuphu somfana lesi ongasiposti asisazi thina sazi lo baba wengane omtrendisayo useyatrenda kubaba wengane yakho manje uzoqhubeka kanjani ke nempilo ngoba thina sesazi ubaba wengane yakho noma kuthiwa bengithi mangikubuka ngibona umfazi onengane ngoba ingane zenu phela siyazazi niyayiposta noma kuthiwa beni mangikubuka ngibuka umfazi manje lizoqhubeka kanjani nawe ngoba usungikhombisile ukuthi uyi-reject uyidusha uzuposta nale ndoda eyakubhebhayo le owayesakazela ikiwi le eyakudushuza uyayiposta manje uthi uyayitrendisa uthi ayondli ngoba siyazi ukuthi abanye benu hayi ukuthi baposta ukuthi awodli lamadoda bayawakhumbula lamadoda abanye imost yenu iposta ama-ex ngoba iyawakhumbula hayi ngoba engazondli ingane manje sikubona kanjani uma umposta ngoba umkhumbula noma umposta ngoba engondli ngoba le title yokuthi akondli siyazi ukuthi nicashe ngayo niyawakhumbula nina lamadoda ngeke phela uposta indoda ongayikhumbuli ufuna ukubukwa yizwe lonke ukuthi wena uke wabheja usibani bani hayi ayingeke ungamkhumbuli
why ufuna ukwaziwa ukuthi uke wabhebha wena? Why ufune kwazi ukuthi uke wabhebha wena ungamkhumbuli? Why noma kuthiwa akondlike zikhona izinkantolo bakhona abantu abadala ama families kukhona konke okunye makungekho suku uyosebenza ukhulisa ingane yakho ngoba shuthi nani ngadalelwene naye lo mfana lo shuthi kwakusikhotheni why ungacabanga ukuthatha lawo maroni? Why you decide ukumpost umtrendisa ukuthi akwazi umhlaba wonke ukuthi wena uke wapetulela lo igolo walibhebha wazwa kumithisa? Ufika kulowa manje nje uyi-reject ulahliwe umlaxazwa lowa manje kumele a-accepte ukuthi izwe lonke seliyazi ukuthi wathandana nedusha eluhuwe sifebendini siphukuphuku sentombazane engacabangi ecabanga ngama-feelings nengquze epetukile eyapetulwa ubaba wengane lo mpostayo sifebe kade Gololenja unengane na 2 weeks and mina ngifuna uqamba amanga njoba ngangimbona 2019 ngangiqala ukumbona ngangingamazi and nayo uyazi ukuthi engishela ngangingamfuni kwakuze kube uyena aze athi kumina ithuba elinjena liyekwa yabo ngingazi ukuthi ukhuluma ngani yabo. Okay, ngajola ke naye ngamitha sekuyophela unyaka ngo-August 5 kwakuyibirthday yakhe. Kulungile mengimitha kube ngathi uba nokungabaza angaze ngimenzele into ebheceleni kulezi inyanga ngijola naye so angazi ukuthi yini eyimenza ukuthi angabaze kodwa nani niyawazi ngamadoda ukuthi muke wamitha inkinga ziyaqala. Ayike ngimtshela into eyodwa ukuthi mina hayi ukuthini uma ukuthi awungithembi ngoba angifuna uqamba emva ukuthi ngimnqomo yavele yaba serious kakhulu lento yakho waduma nje watrenda yabo ngisho nako radio ehleze khuluma yabo. Ngamtshela mina ngathi mina hayi uyazi ukuthini uma ukuthi awuthembi ukuthi ingane mhlambe yakho kulungile ngicela ukuthi sibone ngengane mina ngizohlala 9 months yabo ngoba vele futhi akukho okutheni mhlambe ngasikhathi ngangijola naye during mhlambe akushintshe empilweni yami ngangisaqhubeka ngiqashele nje Nanda akukho okutheni akho umuntu angithengela yona mhlambe akho 10,000 wayengipha nje ngaleso sikhathi imali mhlambe ngipho 3,000 ngaleso sikhathi hayi every month. Ayike ngihlaleke ngikhulelwe ngizama ukusebenza ngikhulelwe mina ngikhulelwe ngiyagula ke ngigule ngizama ukusho kona ukuthi emsebenzini bese ngisebenza isikhathi eside bazama ukungidabukela nokungizwela nje yabo kuma shift anzima ngizama ukusebenza qhubeke ngirente nje ngiqhubeke nempilo kwathi isisiso sesikhulu sengigula kakhulu ke lapho ngangasakwazi ukuthi ngimsebenzini and there was a time la emsebenzini khona babengasangihuleli niyawazi ngama restaurant ukuthi anjani awanalo iqiniso. There was a time la emsebenzini khona bengasangihuleli ababesondelene nami lapho bayazi ukuthi ibona basebengiphakela ukudla ngobani ngangikade ngingashonge ekhaya ukuthi ngikhulelwe ngangisaba lento ukuthi ngizothi ubaba wengane ngoba wengane ingane wayengabaza. Ayike ngibeke ngibe nama complications ke during pregnancy yami kodwa ngase sengiyela ku 9 months ngiyisesibhedlela ngithi mina hayi ngiyasikwa ngoba ngangizwa inhlungu kakhulu nginenhlungu ngangasalala ebusuku ngineyinhlungu ngathi mingiya kwi-scan wathiwa kwi-scan ingane senginamanzi amaningi so nje kungenzeka noma yini inganeni ngaxaya ukuthi yabo kuqhamuka konke lokho. Fast forward ke ngagcina sengibeletha nge-C-section ngenxa yama complications ngibeletha ngo-April 5 mengibeletha ingane ayikho right okay ingane yayine jaundice vele ingane ngijwayele ukuthi izale ne jaundice
but odokotela bangitshela ukuthi ngizale i-albino. Mengibuka lengane ukuthi hayibo ingane inenwele brown, thina sijwayele ingane inenwele brown, lengane ngeke badlala ngama kuyona albino, kanti ingane ye-albino ngempela. Mina nje lack of knowledge. Ingane ngathola ukuthi ingane i-brown albino type 4 in ocular cutaneous albinism. Kwasho ukuthi ke la engazalela khona eMagandi Hospital eminye imishini abanayo kodwa bayabona ukuthi ingane inenkinga eziningi. Ngahlala ke eMagandi, ngahlala for 2 weeks. Ngamsendela ke isithombe sengane, and ingane yayifana kakhulu naye isanda kuzalwa, yayize inenyama ebusweni zakhe nje, ingane iyimbi ingane. Ngimsendele ke into mina eyangicika kakhulu ukuthi wangiqambela amanga, wathi angazi usesendele ogogo bakephi, so bathi enene akuyona nje ingane yakhe leya, kuyona ingane yakhe. Hayi, ngine stress la ukuthi ngikhulelwe ingane nangu nomuntu la, ngibe ngiyibona kwaye nami ukuthi lengane le iyafana naye, iyafana nale enye ingane yakhe, because akusakhona le enye ingane yakhe, ngazi le enye ingane yakhe eyodwa iyona esakhona. Hayi ke ngigcine nami ngikhuluma amagama amambi kuyena, ngathi mina yazi ukuthini, sengikuhloniphe kakhulu, ngiyakwazi nami ukuthi ngibe kuhlaza, ngicela ungilinde ukuthi ngiphume la esibhedlela ukuze ngizodila nawe. Amadoda afana nawe ngiyakwazi ukukukhombisa ukuthi mina nginjani. Ngathi ngifuna ukuthi ngichazele ukuthi kahle kahle ngangilele nezilwane yini noma ngangilele nawe, ngoba kungenzeka ukuthi njengoba uphika kanje mhlambe ngempela awazi. Hayi ke kwaqala lapho ke ngaba isitha sakhe, ngabona sengifonela ummeli wakhe, kwaba i-conference call. Ummeli wade wazama ukuthi amncenga ukusicela ingane ayondle ngoba kusengenzeka ukuthi ingane yakhe engafuni yena, ethi nje kusangenzeka futhi ukuthi ingane kuyona yakhe. Wathi ummeli kuyafana nje ukuba donate abantu, so thatha njengokuthi uyadonate. Hayi wayengafuni ke kodwa ke ummeli wangi-advise wathi siyacela sisosuma siphuma esibhedlela acela ukuthi kwenziwe i-DNA. Nangempela ngathi mina ayi bandla ngenhliziyo emhlophe akukho engikufihlayo, i-DNA ingenziwa. Nangempela ngiphume ke esibhedlela after 2 weeks, ngaphuma nezincwadi nje ezingikhomba ebhedlela eziningi esingisaso i-Albert ke ingane ke eyayochecka ke ngathola ukuthi ingane inkinga yenhliziyo, wazalwa ene-large VSD, imbobo enkulu enhlizweni. Ngachazelwa ke ukuthi kuzokwenzeka mhlawumbe ukuthi hamba adinge i-operation noma mhlawumbe ukuthi imbobo izobuye ivaleke ngekayidinga i-operation. Hayi ke kwasho ukuthi ingane iyagula ke, ayikhuli ingane nje, ayikhuluphali nje, ingane ngathi ishona phansi. Hayi ke kwasho ukuthi okay, waseke athi yenene angibhukhe mina because ngangisaba ukuthi yena unemali mhlawumbe uzobribe abantu ukuthi yenene ama results athi negative. Athi angibhukhe mina ummeli, yenene kuzoyiwa kule lab le mina engibhukhile. Nangempela ke ngibhukhe ke. Hayi mase selifike usuku lokuthi siye kuyothatha amagazi, ngimfonela la sesigezile nengane. Before ebusuku ngaphupha sengathi ngivashela umngane wami kwaMakhutha, sengathi ingane isembhedeni, umngane wami usaphumile ngaphandle kuyindlu nje yomjondolo, bese mina ngithi ngifuna ukugeza ingane, ngivele ngiyithathele indishi ngaphansi kanti indishi inamanzi angcolile. Bese yangena umngane wami, hayi zathi hayibo mngani uthintelani leyo ndishi, uyazi ukube kuthiwa amadlozi akho awakubhekile ngabe sesikushayela isilwane. Hayi ke kuvuke kuseni ngigeza ingane, and then bese ngiyamfonela ngithi mina sesilindile phela ukuthi nizosilanda siye kuyokwenza i-DNA. Hayi umuntu ushema ngikhulumela into engayizwa, wathi angazi khona usisi wakhe angazi ushawe i-stroke kanjani, so asibangisakwazi ukuthi siyokwenza i-DNA ngalelo suku. Kwafanele ukuthi ngiphinde ngifone futhi again ngihlehlise indaba ye-DNA. Uyeza ke ku part 2, angikho right, angikho